Ngikubingelele ngiphinde ngikwamukele emlaleli ezindabeni zensimbi news ozifundelwa nguSethabile Zondi. Sekuphinde kwaqubuka umsindo emhlanganweni obubanjelwe ePhalamende mayelana nokuqoka umongameli omusha wePhalamende. Lo msindo usuke emva kokuba umholi we-EFF Economic Freedom Fighters esongele oyedwa welunga lePhalamende laseMali. I-PAP Pan African Parliament izovotela umphathi omusha wePhalamende ngomsuku. Kunomfanekiso oqoshiwe ePhalamende khathi kwehla lesi sigameko. Kulo mfanekiso kuzwakala umholi we-EFF ethi uzobulala u-Ali Cobb. Ezinye uzozithola